Haleluya. Ngiyathandaza inkosi isisize. Ngiyacela sivule uMateyu chapter 7 uverse 25. Matthew chapter 7 verse 25. Ufundeka kanje. Lanthela imvula kwafika ikhukhula kwavunguza umoya kwavunguza imimoya yashaya leyo ndlu kepha kayiwanga ngokuba yayisekelwe yidwala. Ngiyacela uthandaze mama Mamvuva. Ayekhe uNkulunkulu wethu, Baba wethu ongcwele, nasemini usewuNkulunkulu wayekhona, lithi lapho umhlaba ungakasekelwa wawukhona. Baba wethu ongcwele, nangu umntwana wakhe samile phambi kwethu ngezwi lakho. Khuluma Baba ngaye, lifike ey'nhliziyweni zethu, liyimathise njengemvula ifike emhlabathini. Gcwalise Baba ngamandla kaMoya oNgcwele samile egameni likaJesu Kristu iNkosi. Amen. Haleluya. Lithi izwi lenkosi layithela imvula. Kwafika izikhukhula, kwafika izivunguvungu. Kwafika nemimoya. Eyishaya leyo ndlu. Kepha kayiwanga ngokuba yayiphezu kwedwala. Ayibonge inkosi. Zafika imvula. Ayibonge inkosi. Engathi lendlu ngiyayibona ukuthi iyakholwa. Ayibonge inkosi. Isindisiwe lendlu futhi kade ibambile. Kodwa manje sizwa kuthiwa layithele imvula. Yathi isalandela imvula isalalela ukuthi kuyanetha. Ithuyi ibekezele iyashaya imvula. Ayibonge inkosi. Yathi sayilindela imvula ayi yeza nemoya. Ayibonge inkosi imvula iyanetha ibuza ukuthi how strong you are. Imvula iyanetha ifaka ubuwiki nobuthakathaka. Ayibonge inkosi bayazi abakhi ukuthi indlu mayakhiwe ingakhiwanga kahle nematerial ingafakwanga kahle kuthi makunetha uyibona indlu isimfimfa. Ayibonge inkosi ithi mayiqhubeka ina kakhulu imvula uzwe kuthiwa indlu ibhidlikile. Ayibonge inkosi kodwa le ndlu esikhuluma ngayo lana kuthiwa yafika imvula yafika yayinetha lendlu yaqhubeka yama indlu. Ayibonge inkosi yami indlu imvula isinethile asitshelwa nokuthi le mvula inethi isikhathi esingakanani kodwa le mvula yaletha. Ayibonge inkosi yathi sinethile kwafika izikhukhula kwavunguza imimoya lendlu isalokhu imile. Ayibonge inkosi ifikile imvula yanyakazisa yathula indlu yafika ney'khukhula zavunguza yathula indlu. Ayibonge inkosi yama thiwa yayishaya leyo indlu thiwa kwafika imimoya yayishaya indlu yaqhubeka indlu yama. Ayibonge inkosi yama indlu yama kwathiwa kepha iwanga ngisho seyifikile kufikile imvula kwafika umoya kwafika yonke into kwafika nemimoya zayishaya indlu. Ayibonge inkosi kodwa le imile indlu. Ayibonge inkosi thiwa yama ngokuba. Ayibonge inkosi ngiyayithanda kangokuba ukuthi le ndlu yayingamanga nayo ngoba yayinamandla okuma, yayingamanga futhi ngoba yayakhiwe kahle, yayingamanga futhi ngoba yayinkulu, yayingamanga futhi ngoba yayifakwe imaterial. Asichazelwa ngayo ukuthi yayisiphi isimo. Mhlawumbe bakhuluma ngendlu yotshani kodwa manje le ndlu yama kuzona zonke le ngokuba yayisekelwe yidwala. Ayibonge inkosi okuchaza ukuthi le ndlu kube kwakususwa idwala kufika imimoya kufika izimvula kufika ivunguvungu yayizowa le ndlu kodwa manje ngenxa yedwala elisekele le ndlu zonke lezi zinto ziyafika zishaye ime ngoba yona isekelwe yidwala. Ayisimelanga ngoba ithanda futhi ayimanga ngoba istrongi kodwa manje idwala ikhona. Okuthiwa yayingafuni yayifuna ukuwa, yayingeke iziwe ngokuba yayisekelwe idwala. Ngiyacabanga nawe mntakama, zifikile iy'mvula, zanetha, zafika iy'vunguvungu, zakhukhula, kwafika izinto ezishaya zashaya, kodwa ngokuba usekelwe yidwala, yingakho usekhona na-2023, ngoba ngokuba wena usekelwe. Ayinawo amandla leyandlu, ibingawa, kodwa manje ngokuba isekelwe yidwala, awuyatholakala imile. Ayibongwe inkosi, yanetha imvula yadlula, yatholakala imile. Laqhamuka nelanga lashisa, yatholakala imile. Zafika imvula futhi ney'vunguvungu ney'khukhula, yatholakala imile. Hayi bo, kanti injani le ndlu? Ingokuba imiswa yidwala, isekelwe, ayimelanga isekelwe. Le ndlu ayenzi intando yayo, kodwa manje izwa ngedwala. Ayibongwe inkosi, uma lithi idwala siyama, iyama nayo ngisho ingaqondile ngenxa yedwala. Ayibongwe inkosi, thiwa kwafika ngisho imimoya, kodwa ayizange yenze lutho indlu, ngoba indlu yayimile ngokuba yayisekelwe yidwala, isekelwe yidwala. Nangu 2023 uqalile, ayibongwe inkosi. Besingesekelwe yini idwala kulo nyaka uqala? Zithi uma ifika iy'nkinga zakhona, zisifice sisekelwe yidwala, singasekelwanga izinto zasekhaya, ngoba kuyenzeka ukuthi ube nomzalwane akutshele ukuthi hhayi, le isidinga abantu basekhaya. Sisekelwe yidwala nje bazalwane, singasekelwe izinto zasekhaya, kodwa kube yidwala elinguJesu. Haleluya! Thiwa zafika ivunguvungu, yafika nemoya ngokuhlukana kwayo. Ayibonke inkosi, zafika ney'mvula ngokuhlukana kwazo, kodwa indlu yatholakala imile. Aleluya! Ake sitholakale simile bazalwane, uJesu mayibuya. Aleluya! Akakasifice simile ngenxa yedwala. Aleluya! Akakasifice simile ngenxa kaJesu. Asingazazimela thina bazalwane, kodwa ake simise uJesu. Haleluya bazalwane, asingasazihambela, kodwa ake sihanjiswe uJesu. Ake simcele unyaka uqala, thiwa yami indlu ngenxa yedwala, yama ngisho ingenawo amandla okuma, yama emvuleni ngisho ingenawo amandla okuyibekezelela imvula, yama ngisho emoyeni ngisho ingenawo amandla okuyibekezelela umoya, kodwa yaqonda indlu ukuthi noma ngathiwa yini engifuna ukuyenza, angizozenzela mina, nali idwala lingimisile, lingisekelile. Nanoma ngathiwa engathi le ndlu yayithemba idwala, engathi yayine-trust, ithemba idwala kuphela. Ayibongwe inkosi, engathi yayithi mayilibuka izulu lilethe emnyango, ithi noma ungaletha mvula uzodlula, ngoba mina ngisekelwe idwala. Ayibongwe inkosi, engathi yayibuka imvula ukuthi hayi, ngisho ungaqhamuka ney'khukhula angiyindawo mina, ngoba ngine-backup eyidwala engigadile ukuthi angisukuma ngishukumi, ngimile la ngime khona. Engathi uJesu angahamba nathi unyaka uqala, sibambelele kuye ngisho izinto zingasavumi. Ayibongwe inkosi, ngisho isimo somzimba singasasivumeli, kuba kunomhlabelelo othi nxa kuphela amandla omzimba, ayenzeka phela amandla omzimba, kodwa amandla edwala akapheli. Ayibongwe inkosi bazalwane, noma sekufike kuleso sigaba sokuthi aphelile amandla omzimba, amandla edwaleni akapheli. Uyabona, uma ungahamba nedwala ngisho usehlane, okunye idwala liphenduka amanzi. Liyawakhipha phakathi, kodwa uma uzothembela kulo. Ayibongwe inkosi bazalwane, idwala isimanga sento, into yokuthi uhlezi unayo ibe senhlizweni yakho, idwala linguJesu. Ayibongwe inkosi bazalwane, uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcine. Amen. Sivala amehlo ethu. Thank you, Master Jesus. Yeah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngiyacela bangcwele sivala amehlo. uNkulunkulu akasisize. Yeah. Singadlulwe lesi sikhathi. Ah, Nkosi. Ah, Nkulunkulu. Ah. Hallelujah. Siyabonga Baba. Siyabonga Nkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Ibragadoshi Dabadaya Doshi Kataya. Ikayada Imanania do Agundaya do Kushadabayanda. Nkulunkulu wethu mninimandla onke siphambi kwakho manje. Sinibandla lakho Nkosi mninimandla onke. Yebo Nkosi size kuwe Nkulunkulu wethu. Nkulunkulu wethu onamandla intando yakho mayenzeke emhlabeni njengalokho yenzeke ezulwini. Nkulunkulu wethu onamandla mninimandla onke sesihlangene nawe manje. Nkulunkulu masiphume kule ndlu sesingafani nalokhu sesikade singenile. In the mighty name of Jesus. Nkulunkulu dala umehluko empilweni zethu ngamandla akho. The supernatural power. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus. Haleluya. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngcwele. Siyakubonga Mpande kaDavide. Siyakubonga Hlumele likaJese. Siyakubonga uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu nezimangalisayo. Siyakubonga uNkulunkulu ozithwala ngomsa wakhe. Impela siphunyukile ogibeni lomcuphi nogibe lwaphukile. Siyabonga Baba wethu onamandla indlela osiphethe ngayo uyasinaka uNkulunkulu siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu osezulwini wena ophakeme ngokugcwele wena omkhulu ngobuqhawe ezandleni zakho kukhona amandla ezandleni zakho khona umusa ezandleni zakho khona ukwegqoba ezandleni zakho khona inkululo uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu nezimangalisayo ubani onjengawe uNkulunkulu osewelisa ngisho emanzini amaningi ubani onjengawe uNkulunkulu osiyisa nasedwendweni lokuqoba uphakeme wena ongcwele ka-Israyeli wena ogibela amafu njengenqola umhlaba uyisenabelo senyawo zakho izulu lihlalo sakho sobukhosi ungongcwele ungophakemeyo ungomkhulu igama lakho liyababazeka igama lakho likhulu igama lakho liyadumiseka yilona lodwa elinamandla yilona lodwa elenza izinto ey'nkulu yebo linjengenhlokomo yamanzi amakhulu ebusuku babube uNkulunkulu ekuseni waba uNkulunkulu nasemini usawuNkulunkulu awujikwa nayizimo awujikwa nawuphambana kwesimo sezulu ubuNkulunkulu bakho bumile. Siyabonga Baba wethamini sijoyina izidalwa zonke sithi uphakeme wena omkhulu ngobuqhawe. Siyabonga Baba wethu ongcwele inhliziyo yethu iyakubonga umphefumulo wethu uyakubabaza. Siyakubonga uNkulunkulu ongcwele siyakubonga dala wezinsuku siyakubonga hlumele likaJese. We love you Jesus, we love you Holy Spirit, we so salute you. Ukube Baba bungelathi ngabe kuphelile ngathi impela usathane namadimoni akhe behlelile ngempilo yethu kodwa uNkulunkulu wena uvumanga nathi awuvumanga sesihlelela ukuba singene ey'ngozini zey'moto awuvumanga sethumela izifo ey'sabekayo emzimbeni yethu awuvumanga sebesithakatha besibiza kuma-altare obumnyama awuvumanga begwaza ngemcinishola amagama ethu awuvumanga besiyela kogodana besiyela komaputo bekhipha imali ey'nkulu ngegama lethu uzonile kwaze kwabala Ebeneza Thixo wamazulu Ebeneza wena ogibela amafu njengenqola ngisho kuwe mdala wey'nsuku wena ohleli kwesokunene sikaNkulunkulu wena wakhile kusithe. Izandla nisilulele kithi. Nisithandazele. Ngiyazi kwabanye akuzuba lula. Ngiyafisa nami ukuthi uNkulunkulu anenzise izinto ezinkulu. More and more and more. Kodwa anganifaki ey'lingweni zethu esilingwa ngazo. Sivala amehlo, nilulele izandla zethu kithi. Nithandazele thina njengamanje. Kodwa kunento ezokwenziwa uNkulunkulu ehlukile. Nathi ey'nhliziyweni zethu sothandazela nina. Ngiyakholwa kunento uNkulunkulu azoyenza. Angazi yini kodwa ikhona. Sithandazeleni bazalwane sobabili. Khona into uNkulunkulu ayikhipha la thina eyifaka mina. Nathi siyakhuluma egameni likaJesu. Mthandazo wenu unamandla. Nathi imfihlakalo yekithi inamandla. Ya, yenza Nkosi. Khipha umlilo. Khipha amandla aphilisayo. Nathi sikhulule uNkulunkulu. Nabo baningi abafisayo. Njengoba belula izandla umlilo wakho. Bawungene ngezandla kubo. Nawe Nkulunkulu. Khulula kwethu kuphila. Ya, siyabonga Nkulunkulu. Ukhona phakathi kwethu. Wenza izwi lakho. Phelelisa icebo. Sesizohlukana. Phelelisa icebo. Phelelisa icebo. Ngebandla lakho. Yini oyifakile kithi? Ayingene kubo. Khulula yathi mzimba. Khulula yathi mphefumulo. Kodwa nakubo. Ngena weNkulunkulu. Thank you. Yo. Yo. Khona izinto ezenziwa uThixo njengamanje. Kwabangcwele khona izinto ezenziwa uThixo. Khona abantu abezwa izinto abangakaze bazizwe. Ezizwakalayo njengamanje. Khona i-level esikhusukela kuyo. Bayethe, bayethe, bayethe. Oikos, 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 oikos. Ezingajwayelekanga uNkulunkulu azenzayo njengamanje egameni likaJesu. Siyavala amehlo, angazi nami kanjani, angazi nami kanjani, angazi nami kanjani. Ngibona uNkulunkulu enza ngisho i-healing, ngibona uNkulunkulu edeliverisha abantu, ngibona uNkulunkulu enza ama-miracles. Angazi kanjani, angazi kanjani, angazi kanjani. Bekuthetha nazelani thina, kuthina kunento ezophuma kuthina ingene kini yenza izinto ey'mangalisayo. La uhleli khona-ke uthandaze njengamanje egameni likaJesu. Ikhona into uNkulunkulu ayenzayo, kunamandla amangalisayo egameni likaJesu. Simtshelile uSathane, sathi, "Hey weSathane, we are coming for you." Siyathandaza abantwana la ukhona. Thank you, Jesus. Bona isimanga, uNkulunkulu enza imanga. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yo. Jesus. Hallelujah. Yo. Hallelujah. Sure. Hallelujah. Baba wethu ongcwele thina ezulwini, noma singaphuca besikuphethe, kodwa usibonga ukuphila kwethu kufihliwe. Siyashiya Baba izansi, siyashiya Baba isigodi. Baba, njengokwesifazane wathi eseshonelwe umntwana, wenyukele ekamereni eliphezulu, wambeka embhedeni, waya bamnikeza umyalezo. Siyashiya impilo ezansi, siyayibona incibisholo, yebo, iyagwaza impela, kodwa uJehova muhle. Simemezela ukulunga kaNkulunkulu, sikudumisa ngenxa yomusa wakho. Sithi bayethe Nkosi, wena khothanyelwa yizulu, wena balekelwa ilanga. Bayethe Nkosi uJesu, wena zifo zonke siphiliswa kuwe. Bayethe Nkosi enamandla, wena ogama lingaphezu kwamagama onke, ogama linamandla ezulwini, ogama linamandla emhlabeni, phansi komhlaba igama lakho linamandla. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sebemile baphambi kwakho. Angithi yibo laba bamisile, angithi yibo laba deliver ngabo umyalezo, angithi yibo laba wehlisa ngawo amandla ephiliso, angithi yibo laba wehlisa amandla enkululeko, angithi yibo laba Moya Ongcwele. Nathi siyama, sithi abayokuthintwa abagcotshiweyo bakho. Nathi silula izandla ngegama likaJesu ukuthi yoqala kuthina, ngeke bathintwa abagcotshiwe bakaNkulunkulu ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Baba, siyibandla lakho, siyakuthanda Nkosi uJesu, siyakuthanda Baba. Ususa ihlazo lethu, kanti uzolenza amandla ukuba kuzosindiswa abantu ngakho. Izinto ebesinamahloni ngazo, izinto ebesingathanda ukuyikhuluma, wena uzibona zifanele, njengalokho kulotshiwe embhalweni ukuthi wabona kufanele ukuba uBaba wethu ongcwele sidle kulo mqulu okulotshiwe kulo, wathi kungafakwa okunye, wathi kungasuswa okunye, nangamandla ubufakazi bethu nangezolo lethu ukubona kufanelekile. Sisabile abantu, Moya Ongcwele, sisabile isithunzi sethu. Siyokhuluma ngezinto asikhiphe kuzo ukuthi wena unamandla akuyekwe akuthethelwe ngoba sibonile ukhuluma. Duma uNkulunkulu wethu lubo lwakho ngoJesu Kristu iNkosi. Mfakele umjovo osibonga. Siyabonga Somandla, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Lithi izwi lakho sesiyakuthini ngaloko umona ungakithi. Lithi ubani ongamelana nathi? Siyabonga lithi izwi lakho ubani ongamelana nabakhethweyo bakho. Yibo laba Nkosi obakhethe wabakhetha ngecebo lakho. Siyabonga ke baba sikunikeza udumo ukuthi akunanto akunaso elingavuka limelane nabo elingaphumelela. Siyabonga baba ukuthi wena ukhona. Siyabonga ukuthi namhlanje bozovala buzoletha ithemba uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu. Siyakubonga baba sikunikeza udumo. Ngeke sisuke kuwe, ngeke size sinyakaze kuwena. Ngenxa yokuthi amazwi okuphila aphelelisiwe kuwe. Phakama-ke uNkulunkulu wethu ongcwele ubonga ubatshaze udunyiswe. Limiswe icebo lakho ngawe uNkulunkulu wethu ongcwele kumiswe imindeni. uNkulunkulu wethu ongcwele uvuse izisebenzi zakho. Izwi lakho liqhame lichume lande. NgoJesu ongamandla omgcobile siyabonga baba. Sikunikeza udumo nangezikhonzi zakho. uNkulunkulu wethu ongcwele uyivusile uthatha udumo ngazo ngoKristu Jesu inkosi namandla. Amen. Siyabonga kakhulu. Thandaza ukhona. Thembulalele. Imvuselelo enkulu yeza. Thandaza thandaza ukholwe.